Igama ngubhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingqwele ebhoqabhoqa imizi abafokazana ngothole lodwa kamentshise thuluza ngihambi nalo ngilifica insimini ixama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abaningi unogwadubhadwa ikhulule kufuka amakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame ningasho ubusika lehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphomihle namalaka mthombo ogelezayo angabonakala ukuthi kahle kahle lamanzi aqhamukaphi kepha kuyabonakala lapho ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fokofa ngeke ngizeke ngephatha mina ngicela ngakufakela nangu usikisi ngifuna nje uqinisekisa ukuthi lapho ukhona azi ukuthi abantu abayokulwela izimpo zaziyo nongazazi idlozi lakho noma yini oyenzayo noyishoyo phakamisa idlozi lakho kuqala ngoba ilona elalo kunye nawe ungakafiki kulomhlaba laba kunye nawe uzelwe laba kunye nawe ukhula laba kunye nawe uyesikoleni angifuni ukugqugquzela noma ubani ozokutshela ukuthi idlozi lakho lilwa nawe mancane amathuba ukuthi idlozi lakho lilwe nawe kepha idlozi lakho liyakwazi ukuthwebuleka liyakwazi ukuphelelwa amandla okukulwela kodwa ukuthi tshintshe kuthiwe lilwa nawe kufana nawe ngeke ingane yakho izalayo wayibulala okwesibili ngangishilo ngathi mina ikesh eyidlala ku social media angisoze mina ngachaza isikeshi nawe usibonayo ukuthi isikeshi ngeke ngabona esinye isikeshi nje la ebesidlalwa kulezi insuku sidlalwa kulezi insuku emadoda uyabona njengoba kukhona amaphoyisa uma bangabe uyinyanga amaphoyisa kumele akwazi ukufika kuwena kuyinyanga azocela usizo uyabona kodwa mase kufika isikhathi kuthiwa inyanga iyovula icala inyanga yokwenza ukuthi leyo nyanga isuke iadmita futhi submita ukuthi njengamanje impi ngaphezulu kwayo amaphoyisa aphezulu ngokomthetho umuntu oyinyanga akufanele leyo muntu ayosebenzisa amaphoyisa imisebenzi engawadingi athi uyovula icala nanoma ingane kodwa lowo muntu koyinyanga kumele alekelele amaphoyisa empini azilwa nezigebengu naseyithena amaphoyisa abhizi ngaso so uyabona isikeshi masodlalwa siyofika epolice station and masifike epolice station sifike kufike ngacaca ukuthi kwenzakala because umsebenzi wamaphoyisa uqondile uvula icala lokuthi umuntu wenze icala elu1 and so eline charge yalo awuye police station uthi ngicela niyongibonisela yena ngicela umsebenzi wamaphoyisa baba ayabopha umsebenzi wamaphoyisa ukulwela isizwe akungadlalwa ngamaphoyisa so ngiyababonga amaphoyisa lapha eMlazi eGG ngendlela ahandlisha ngayo yonke imatter futhi awukwazi ukuye police station baba live uthi uye police station yabo kodwa phela siyakhula futhi siyafunda nangamaphutha so bengithi nje ake igqugquzele phathi nganginithembisile ukuthi isikeshi elisibonayo isikeshi mina ngisoze ngakhuluma ngaso ngoba ngidila nezinto ezi serious njengoba ngisho namanje ngithi la ukhona mfethu ngiyacela noma kuthiwa into zakhe azihambi kahle but ungalokothi ungabazi idlozi lakho ngoba awuzazi izimpi eziliwa idlozi lakho lapho zikhona and mancane ama chances makuthiwa idlozi lakho liyalwa nawe kodwa wena obuye udidiseke uxova izinto uyabona ungazi ukuthi ugcine uthintephi ugcina uhambephi yonke lonto bese ungcolisa idlozi lakho so inhloso yami namhlanje ukunitshela ukuthi kusasa umsombuluko it's Monday mangaphosisi kube kumhla ka25 kuzothi ngo5 ntambama kusasa sebengithege abantu ngaze ngazwela bethi angikhulume ngodaba oluthinta umngomezulu uThulani Mngomezulu owummeli onamandla ecaleni lokufa kukaSenzo Meyiwa bambonile abantu egula esecourt sebengithegile abantu abanye baze bafone bethi King nayekelela uThulani Mngomezulu kade eza kahle kangaka ngecala elithinta uSenzo Meyiwa ngiyanithembisa lapho nikhona kusasa 25 November Monday ngo5 ntambama ngizovele ngingene straight ngeke ngisho ngisho ibongo kusasa ngongena straight
odabeni lukaThulani Mngomezulu ukuthi uguliswa yini, ukuthi kutheni, ukuthi kona uzosinda kanjani, nokuthi kumele enze kanjani, noma uzosinda yini. Ngizongena live. Ngiyacela umndeni kaThulani Mngomezulu ungangijaji ngo live wami. Sekuvunywe ngisho esigodlweni ukuthi ngingakhuluma. Ngiyacela unkosikazi kaMngomezulu angangijaji ngo live wami. Abalandeli baMngomezulu ungangijaji. Kuzothi abalandeli becase kaSenzomeyi bangangijaji. Ngicelwa abantu seziyakhala ke manje. Ngizochaza ngendaba kaThulani Mngomezulu owummeli, advocate in fact, one experience oqualifya ngisho ukuba yijudge ngokomthetho. uThulani Mngomezulu ngo5 Monday 25 November. Mase ngiyacela lapho nikhona emakhaya ukuthi ngiyacela ukuthi noma kuthiwa whatever that you are going through, but ungadiscipline idlozi lakho nge-challenge that you are going through, because awulazi izimpi elilwayo, awazi ukuthi ekulweni nawe selihambe kangakanani. Mase ngiyaphinda ngithi 21 December zonke indlela ziye King Bhakanza Mademe Midi Ilova kwesikamakhanda oil isigodi. Thank you so much. See you tomorrow. Number yami 0798130260 0798130260. Baba yini ngiyabona ukuthi nisangena, kodwa cha no ungena kahle kusasa ngo5 ngizokhuluma ngodaba lukaThulani Mngomezulu advocate ecaleni lika Senzo Meyiwa ngokugula kwakhe nangoba ummeli nanemimoya emhlaselayo njengoba igula. Wena onyanyayo fokofo like ayikho into engizongayithinti kusasa mase ngikhuluma uThulani Mngomezulu. Ilabo ezobona khona abantu ukuthi angikho ku level yempatha mina, ngikwenye level. Noma yinini into ehlukumeza umuntu, mina I will always protect and defend umuntu. La ukhona mawuyinyanga, mawuthi uyinyanga, umsebenzi wakho ukuvikela umuntu, not exploiter umuntu. La ukhona umbishop, umsebenzi wakho mawumbishop ukunika abantu ithemba, ubagqugquzela, ukubaconnecta noNkulunkulu, not to exploit them. Uma uexploit umuntu uyisitha sami, mina ngakumuntu. Angikhathali noma ngabe unabalandeli abayisatanist noma wini, kodwa mina ngisesayidini labantu. Uma futhi uyinyanga sewushintsha, ngikubona ukuthi uyaphenduka, sewuyaqala ukukhathalela abantu, ngiyakusupporta mina. Kodwa mawuyinyanga ethi isebenza abantu, mina mangikhuluma ngiphazamisa yona ekusebenzeni abantu, uyimpatha la kumina gcola ngakufakela. Mawuyinyanga edlala icash njengalesi bengisibona sidlalo, fuck off.